Into manengidlayo yazi ngaphakathi. Udliwa yini mfana? Ile ndaba yalo mntana lo man, lo bekafikile azovula icala lapha ya. Lo wama fake rape. Mara mfethu wena ibheke baba Sibili. Ibheke lento le ibheke ngelihlo linye. Ngeke ufike uzishayo. Ufike uzokhuluma into ekanje bese usokhuluma esakudlala. Mina ubona kanjani ukuthi ngithembe kanjani lento yalo muntu ukuthi ayuzwile ivoice note yalo muntu ukuthi bekathini. Phela bekuyindlela ukuthi athusele lo mfana lo ukuthi wena mfethu yenza into eright. Ngiyawathanda kulento yenu ukuthi ngithanda abantwana abancane sibe akunamntwana engimthandayo baba Sibili ngikhuluma iqiniso lo mntana lo yathola ukuthi ukhuluma iqiniso lo mfana lo mrepile umrepeka uyizwile irecording umrecordile umfana uzwile itechnology yamanje siyakwazi ukufotsha ama voices wachange awuyazi technology baba Sibili tozenza ama technology ndoda hayi mina ngiyayala lento yakho Sibali mara baba Sibili ngithi ngiyakutshela ukuthi lento le ngokukhulu ukuhlonipha baba wami mina ngizoyifakela ibuku ezibonakalayo singahamba soqhubeka ngalama docket walabantu asami Sorry. Ungabusondela sikhuluma kancane. Sembu sasikhumbula. Detective Sibiya lona no detective Deza. Angisanikhumbula. Hayi. Inkinga ukuthi ma detective bengijahile kahle. Ngisendleleni ephumayo ngoba nje ningibona. Ungabi novalo siswami singalokho sikhuluma sihamba. Yeah, sihamba nje. Yazi siswami into esilethela kuwe namhlanje lo daba la kamngani wakho lo wafika naye police station. Udaba likamngani wami. Idaba likamngani wakho ngathi libucayi kakhulu siswami. Yini kuthiwa yini assault. Oh, okay. Siswami sacela nje usilandise ukuthi kuze nifike police station. Wayenzakala. Ukuthi bo detective nanye nginitshela manga mina ngazilutho ukuthi kwenzakalani mina ngangiphelezela umngani wami yabo ekhaya lefika kimi ethi bamdlwengilile so nami ngabona ukuthi ingcono siye emaphoyiseni yabo. Okay wena phakathi kwalo mlisa lo mdlwengilile omshaya nokumshaya awazi next phakathi kwabo umshayile ukuthi bahlangane kanjani akwazi naloko uthi ushayile angazi ukuthi bahlangane kanjani ebengikwazi nje ukuthi umngani wami kade emfuna lo mlisa kade iminyaka emfuna into ochaza ukuyisho sisithi kade ubemsabawela ngitheni kuwe detective ngitshelile ngale ndaba yalo mntwana ngikutshelile ukuthi asiyeke la siswami asibe sihamba ngoba uthi ujahile kunohambo kumele ulihambe uthi kwenzakaleni sisi ngiyakubona ungiphethela indaba ezimnandi wena kuyomela siye police station uthi kuhlala phansi tikito lo daba kahle detective mina ngazilutho ngoba bese ngishilo ukuthi bengiphelezela umngani wami awazi lutho asazi noma kungaba njani ukuthi sikubekele usuku ukwazi ukuthi uye police station hayi detective mina ngiyabe police station phela sisi ngezinye indlela sisakucela siyakutshela How detective kuhle kuyaqina ke ngathi detective kulungile ngizoze police station sobona ngama sofika nje ube ngathi uhambe kahle ne bye Yabona namhlanje hayi ngiyalingwa namhlanje khona hayi ngiyalingwa wena kahle ufuna la kumele ngabusejani ubhizi ume emakhoneni uvingcela ingane ezincane uvingcela ukubamba inkunzi akumele ngabusejale wena ukhohle ukuthi udle ngona umngane wami wena nalokho amaphoyisa landelana kami ufuna abantu bathini manje ukuthi abantu bathini nani angingeni ndawo mina ngikhuluma nawe bona bangena akumele ngabusejele wena
Yo, bathula ngikhamisela. Lalela la wena. Le ndaba le iphakathi kwakho noMbali. Mina ngendawo. Manje amaphoyisa wayelandelana nami. Mina ngingena phi uTamphosela? Hayibo, ungena phi? Uma encane sisi. Waqala wena noMbali. Yini niqalile yonke lento? Yimi noMbali esiqalile yonke lento. Akusuwe noMbali engigijimile nayo tekana. Kwaba omunye phezulu komunye. Baqeda mina. Umeke. If mina noMbali isitekanile ungena phi wena la? Angendawo kodwa uMbali uthe wena umdlongilile. Uthe bengekho mina. Bengekho into engiyenzile njengomngane weqiniso ngithatha umngane wami ngamyisa epolice station ngoba uhlulekile ukukhokha i100,000 esicele yona ngendlela omasaka ngakhona. Ngicela uqhubeke kuhambe. Angindawo cause indaba yakho noMbali isihlele empilweni yami ngiqinekile ngine-stress noma ngihamba ubani uyifakile kanti indaba lempilweni yakho wena. Wena Mbali hey umancane wena ukhetha ukuzifaka wena la ongafuni khona manje indaba siziyaxaka usublame mina. Yabona wena uzozisola. Yabona wena uzoya ejele uthanda ungathandi. Uzoya. Ha, masaka. Yo? Awuzweke. Hayi njalo namakobokela right. Eish. Alento yalezi ziqedu kwasha le monto yazi. Yes. Mara mfethu yazi ngime lapha e-store ngilokhu ngiyacabanga manje. Ungabe ngitshela ukuthi ucabanga ngale ndaba yale mfana lo mfethu. Yazi lo mfana lona mfethu ubhekene nenkinga eserious. Serious inkinga yomfana. Angifuni bathi ngithanda amantombazane nestaff ane maka lento masingayibheka. Umntana lo yakanaqala mfethu akaphumi. Amfana nyayizwe yokumkhipha ne. Abuku ubufakazi obucacile. Ubufakazi obubambekayo mfethu indoda asinabo. Kuyasho ukuthi umfana ufikile ne-voice recorder ngithi. Mfethu lento leyo yakwazi ukuyiforja. Kunama AI no. AI igcwele yonke indawo manje ngeke ungitshele lento ngitshela no masuka la qeda washa le moto khipha lo mntwana. Awungitshela okuningi. Ngiyakuzwa kumele simkhiphe umntwana ya sharp siyamkhipha ne. Kodwa mfana dala amsabawela. Ubani bekamsabawela? Umjita bekasabawela ugele. Hayi wena uyimamelanga kahle lento lenkulumo yale yangane. Mamela la Deza. Ungizwe kahle. Ngifuna ungizwe kahle. Mamele. Le ngane isekudala umugeli asabawela untanga. Wazi ngani ukuthi yonke lento le is a part of an act nayo le blue eye akusi blue eye i part of an act. Akusugeli bekasabawela umjita bekasabawela ugeli. Hawu kanti ubheke injalo lento injalo kodwa mfana kumele sithole siyosho investigator yonke lento le ukuthi kuyenzakalani Grand Sharp yena singamkhipha ngoba icala kubo boyithiwa siyakaliboni ukuthi likubani akaphuma umntana abantu ekudliwa amaqundwana namapheka yawo wathi sibone yesibude uyaqeda lapho ayisheshe le moto washo man kuni simele inasintshela manga Yimi star, intwana ngishaya inamba ayunyezwa bathi baningi bayakhala wena izwa la I'm cool, collected and calm awubatshele ntwana Yimi star bachele Yimi star awubatshele Yimi star I'm still in my prime, my time pain game my lines I flow so tight, keep it together like diamonds in ice with rhymes unfold their minds when I hold the mic Suicide is when you go against, so decide. I'm offering peace, ngile thape hlale khanda masengibele beat bayazi. Ngicela na ungifakele signature, ungifakele ubani nesikhathi lapho. File nesikhathi. Ngizwe futhi ukuthi usemaqaleni aso wena soxabana into eserious. Ngoba ngeke Sisi. Nishapu. Kwenzakaleni manje la? Sambiza xoxayazi sokuke ebusuku owangikho right Iqiniso vele ukuthi uyatshela ubuya khona ende yo shona yabona umngane hayi ngilapha ejele yena akekho maka ngene ngenxa yakhe at least awuzange walala lapha yana ema days yo khathele shema manje bekungekho that scary ngijwayele phela nami Ulariana shapa mangogo sani Shapa mangogo sani Ulariana shapa mangogo sani
Nkamba ka sherela bankopa Pula diana shaba mango la Ilele. helele Ilala. hayi mona kwatetse fethu hey man mana di werentse sona jile di boat fela ngwana se ke ntwe jwanyi Man ngizobheka lento edla le disk mina bona no busy ka banyana watsala mona na le stress sa mfana anthepa emona ta ko chele ntwana bana mabani hlaka sema mabani ke ntwe a khale se se mfaditse ba sisa gambali so ngwana ke le chisa mfanaka ngwana ntwe ke boat ngwana se ngwana o stela ke green boat ikemetse Mvex Mbali. mona ke Upula mavalo mona mbali okorti ushapa ngashot he ngwana se umbona ole amahlo smartija ngwana se mona ngwana ke le chisa Mvex itswara mfethu. Itswara Phuma lapho. Uyacaba ukuthi ngiphume edanyana last week. Umuntu olejele Wena ucap next wena. Uhlala faka kanti baba ngiphume edanyana. And ukuze ngiyele hayi uye lo mntwana. ke ntho tsane intse boy Last week. Lo mntwana uthi ngimrapile cabanga mfethu. Mina rape. unolevalo wena ngona watla umrepika 7 lo yena mona Ebhobesi dia mina ndidithu obvious lo mntwana lona ngimcovile. Unomfasile? Ngimfasile mfethu ngamshanga around le 1 2 3 lo mntwana afila ngathi hamba no Jesu. Yabo manje mina sekangifuna no wena mina ngikore yapho yabo boy no ntshela gore gona le case ya rape no and I know case ya rape e felle mo yeng boy it must be under investigation dog Mara sikhuluma no sedanyana yabo. elele Kiripa national TV. dipulente so batla mfethu kirikithile kwa uCSF. msebenzi Kambani Ngenye indaba mfethu engifuna ukusikela yona mfethu. Yeah. Shoot ngiyazambela nje lapha yabo ngibuya lapha e-store. Ngiyavela lapha ngekhona ke sangihlangana nobani. Hlangana nobani. Lo mntana umbali ka ubuyile ejele ka. Shoot ngihlangana naye la ntangu lethwa yilabo detective abayithula ngisho. Yabona iphumile kanjani. afethu vele ke vare ya go mbali heba emana bafethu buke mon Mbali uphumile edanyana. Phumile ndoda nami ngiyazibuza kanjani. Fuck. Hey. Fuck. Ande uphume kanjani? wenzeni wena mara mfethu ayitsiwe ngalo sutra iqata jwana akutsiwe no batlagetse jwana mfethu cause no nine ke itshele ka ngwana iza njitsa ngwana iza Emane Mvex ngitsephuma bula mntwana yatswa mfethu yena bana dipuliana mfethu dipuliana ngwana se ke bo mankoko sa ntho tse street mfethu re na ke lisia ke tsebe 7 na jwa ngwana iso Kinso straight. Ayizini machita sambini so sibona iplan mara mele sithune something ngoba mele uchune sante mona unoliwana kwaletsungano nangijikela Mina bengithi nje ngizokusikela nje Mvex yabona. Ebuda uyichune Ngithi ngizokusikela mina. bafethu kiripana notiki pula bo mankoko sale nakile bafethu umona ke tla tshwara ka mohala ka ma 7 yena ntwana plus kona 7 antho ntaka bona Epo manje uyavaya elele mona she muna tha what's up Marvel Emuna. nawe ke ngijikela no Yabona le wera out yami Esibuda jike out yami uqaphela ngikubonile lapha. ayo akumuntu nama fake friends yazi Diana shaba Fake friends. mango sani Nkamba ka sherela bankopa Pula diana shaba mango aha she umuntu uyamthemba ngixoxe indaba uthi ngihambe emaphoyiseni qamba manga Nawe waye? nami ngaya phela ngizothini ngike kasekucela nje kuboshwa mina yena akasekho ke manje endabeni akasasanyiyemalela ngithena sengishiye manje mina emaphozeni yo Bekunjani lapha? Hayi, manje lo mfana achubeni yake manje bese ke ngihlale yo yini sanibona hayi shem ufuna ini uyabuya manje nesi Ufuna ini? uphuma kanjani nechela uphume kanjani ungangiyeki uraselana uphume kanjani ngifuna bangizwe uphume kanjani uyangibuza wena sunekhe manje ngami unekhe manje wena unekhe obvious unekhe na angazokunyenyisa wena khona usebenza namaphoyisa ngisebenza nawe uhlanganaphi hayi ungazongiphathela wena umngane wakho nifunani waqala umngane wakho ufunani wena kimi ufunani ini hayi mina ungangigakeli futhi ma unenkinga uyele hayi la
Ngiphapheli. Angithona ubuthela sangithanda usangifuna. Manje ufunani ke? Ngiyekeleni phumani kimi nani? Ngiphume hayibo endekapheli ke. Ayikapheli. Sophela kanjani? Ayikapheli. Uzobona. Ebo. Cha ukuthini imoto ayikapheli. Ngichaza khona lokho ukuthi ayikapheli. Yamnyama. Kathi inhleko ufunani kimi? Ufunani? Ufunani wena kimi? Hayibo. Hayibo wena manje usazi ukuthi manje ngifuna ini? Sisi asambe. Ayi yo shem. Imbali. Hey. Imbali. Yo kanti menzakala. Imbali. Shem yo. Ngiphoka angamfuni. Ezinhle angimele man. Man zinhle mfethu. Eish. Ima kancane ethi ngenze kanje. Balo manje ukufonelayo manje. Amazinhle mfethu. Uthi ngikumele manje ubhizi nezinto zakho. Bona skize. Uyaba? Ngiyale ku-anti wami. Anti wawo. Yeah. Mona mfethu ukitshayile kanito mona. Kambali mfethu. Manje mina ngingenaphi? Amana mako somphoqa. Ngingenaphi? Kuyabantu uzongitshela ngabombali ngingenaphi mina? Ethi neke ubutsa phela ova phela umngane wakho ngathi angithandi. Uva ngibambise yena. Ubumshiye nami ngibabysitter. Okay sharp wena. Ngiyabanda ungazongiphaphela. Obvious waqaba mkhutso kitshile wena mfethu. And aqaba mina ke lepanash note mfethu. Uyipanash note wena. Umana mfethu 23. Ngoba ngathi uyiphela nje. Uyipanash note wena. Hey kahle wena. Lo mfethu izinto shapadi bomotse so mfethu. Umancane kuyabanda ndoda. Ma mfethu bo amaka. Kuyabanda enephuma kumbali. Imbala asitype yakho manje. Okay kopa wena. Ungazongijoyela kabi yo naliphela. Amaka mfethu. Ayifuni ukulalela ngeze ngitshela manje ukuthi iphume kulomntana ombali and emayengaphumi ayicava ukuthi maqina sekuyiyo nje sengena right anyana Intwana le ngathi ifuna ukuzibonela ngoba masiyitshela hayi manje yakwazi bakhinya ukuthi umasi manje akhinya bona umuntu bayidlisile kumele ulalele hayi ingadliswa bona ijola nobani le mara khona bayidlisa kanjani samfuna yabo into kanjalo ande lo mntana ungithextile angazi ungitshela ukuthi angazi inhle ukuthi company mara ikhona into engisolisayo wena mawubhekile lento lebekakutshela ngayo angazi planele wena kahle inkulu lento lena like ayicabangayo boy ande kungayenzeka ukuthi lo mntana usebenzisana nomahata mawucabanga uphuma kanjani edanyani lento ngizibuse wena boy every day hayi makavela uphuma kanjani umntana hayi ngoba nobufakazi bebukhona babuzwile sibura ubufakazi benginabo ngibeke la phansi but nangu umntana sikhuluma nophumile saselapho ukuthi no siphila ukuthi hayi corrupt nje kamantela ya but bringevari ukuthi corrupt ngenzeka ukuthi lo mntana usebenza namahata phela no esikhathini sanu angeke usathele angisithembe but sibura singene ngayini asiyicheck le ntana imvex nanoma nje ingalaleli yabo sithi kuyithipha nyana mhlawumbe izosithomas Thomas kolongo si Sanibonani. Ngabe ngikhuluma namaphoyisa? Bengifuna ukunitshela ukuthi usisi wami akekho, ngicingile indlu yonke, angimtholi and nala eJardini akekho, ngimbuzile nakubangani bakhe. Ngicela nisheshe nifike ngoba angazi ukuthi ukuphi. Ngiyabonga. Abantu akuzoyenzakalani ngoba umuntu lona ubalekile. Sabona sisi. Yes, ukwenzakaleni sisi ngoba sizesithola icall lapha epolice station ukuthi sisadingeka ngokusheshsha. Usisi Zolo ngithema ngifike ebusuku ngimtholanga endlini. Manje sisi yena mawubhekile ukuthi angaba kuphi njengalesikhathi. Mina ngithema ngifike utshela umama ukuthi bekaye emakuleni. Emakuleni ende umuntu engimhlalanga kancane ngisafuna ukuyi-analyze kahle. Uthakalala ngekhaya?
Okay. Ngoba lo muntu uyazi ukuthi akumelanga la kumele angaphume isikhathi eside ejardini unama certain hours. Never. U7 uyothathela umntwana. Umthumbile ukuthi angaphumi esobala. Ngakutshela ngo7 wakho. Ngitshelile ngalo 7. Asheshe siqala u7. Asisheshe simtshele. Yo, what's up everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Yazi 7. Ngithi angize kuwe mfethu ngizoxolisa yabo. Ukuthi yimini imbangela ukuthi umbala agcinise ka blackmailer sesikufuna imali sahamba sakureport emaphoyiseni ukuthi ungidlengilile because ngiyabona ukuthi yazi le ndaba seyinkulu nemna bengithi kuzoba into encane phela manje yabo. Bese ngikhuluma nawe ungathuli nje. So uthi mina kuyonke lento eyenzekile nalento eyenzakalayo uthi mina ngenzeni like ngimfake ecaleni engalazi wena nomngane wakho. Ish bethu nami bengazi ukuthi like lento le izoba nkulu kanje. Mina bengithi nje kuzoba izinto eziquick uboshwe and then like ungaphindi Mboshwe. No ungayisathi. Uyalo. Wena mfana mkulu nisikufuna. Kwenzakalani manje? Nina ni2 ngathi khona indaba nihlanganisayo. Kulahle kumsola bese nina senizobona senihamba ni2. Umsolo ulahlekile. Umngane wakho ukuthi lona umrepi. Sengisambe wena. Hayibo maphoyisa kanti. Wayithando lwakhanwanelisa. Ulohu yangikanyisa. Nemihla kanti. Imihla inqabanisa kodwa ungathatha lelo thando. Kodwa ungathatha lelo thando. Kodwa ungathatha lelo thando. Kodwa ungathatha lelo thando. Solelo thando.